igama uKelly Khumalo ulalela uMgungundlovu ku-107.6 FM. Njalo ngeke kuze la ngesikhathi sisakhula nathi sasimasitelekile impela hayi kuvalwa imigaqo kushiswa amathayi kuphahlazwe amabhodlela aphahlaza emgaqweni. Why sikwenza emgaqweni singakwenza kulo muntu esicomplaina yena? For example, sicomplaina ngomasipala. Sibone why sishisa umgaqo sivimba abantu abaya emsebenzini ekufanele bahambe bayosebenza sivimba ingane zezikoleni why singamashi straight siye kanti kamasipala sambise ikhalo zethu thina sizotelekela ukuthi amanzi la nogesi asinawo bathi mina niyavuka niyahamba niye emsebenzini sitelekela nini ukuthi nani nisizakale kulamanzi nalogesi sangcono siyazi ukuthi uma sibhala nina ningayi emsebenzini nasezikoleni mhlawumbe uhulumeni uzothuka. But kwasobantu abangaluza imisebenzi yabo ngokuthi awufikanga emsebenzini. Nathi esisuke siteleka fanele siyibheke ukuthi kunomndeni yethu esuke fanele ihambe yosiphandela yize noma siyifuna imfuno zethu. Kodwa ngicabanga ukuthi language abantu asebenento yokuthi iyona language understandwa eSouth Africa umukhaya. Bonke ingagonywa abaholi bethu uma bengazi ukuthi kule inkinga endaweni yokuthi basheshe bayi-attend leyo nto before kuze kufike isiteleka. Umgungundlovu FM 107.6 FM.